Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emini nje. If you allow me, yes, what happened after I've testified here, I was taken out of my office at gunpoint and on the 31st of January. Inhloko yophiko lwama-Hawks KwaZulu-Natal esamisiwe uMajor General Lesitsha Sinona usebuyile ukuzokwethula ubufakazi ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga. There's a list of people that you are not allowed to have any contact, be that direct or indirect contact. Usededele ngebheli eyinkulungwane eziyishumi zamarandi ukapteni wamaphoyisa Lawrence Makgotlwe ecaleni lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho ukuthola nesibhamu esingekho emthethweni nokubandakanyeka esigamekweni sokubulala. This is not the first shooting that's happened in this very road. It's not the second as well. Sejutshwe isibalo esithe xaxa samaphoyisa eLotus River eCape Flats ngemva kwesigameko sokudutshula kwabalisa abane bashona kwalimala ke oyedwa. Kanti ke lesi sigameko kusolwa ukuthi ke sihlobene nombango wamaqembu ezigelekeqe. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ezihamba phambili ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo naku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDawud Phungola mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Inhloko yama-Hawks KwaZulu-Natal esamisiwe esikhundleni uMajor General Lesitsha Sinona ubuyeleke phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga namhlanje. USinona ubuyeke ngaphansi kombandela wokuphoqa ikhomishana ukuzoqhubeka nobufakazi bakhe. Ukwebiwa kwezidakamizwa zenani lezigidi ezimbili zamarandi ezanyamalala ehhovisi lama-Hawks elisePort Shepstone ngo-2021 ngokunye uMajor General Sinona aphendula phezu kwakho phambi kwekhomishana. uMajor General Sinona ngaphambi kokuqhubeka nobufakazi uqale ngokuzwakalisa ukukhathazeka ngokuphepha kwakhe njengoba itshele ikhomishana ukuthi ngemva kokuvela kule khomishana okuqala uthole okukhulu ukuhlukumezeka emiswa nasemsebenzini. If you allow me, yes, what happened after I've testified here, I was taken out of my office at gunpoint and on the 31st of January. I raised the issues of safety, but a ruling was done. I was taken out of my office, escorted with firearms, and I was told not to come back to the office. My tools of trades were taken. Odabeni lontshontshwa komthamo omkhulukazi wesidakamizwa zecocaine ehhovisi lama-Hawks, uSinona utshele ikhomishana ukuthi umsulwa. Utshele lesithangama ukuthi kwaba nobudedengu okwenziwa uLieutenant Colonel Jacobus Prinsloo osethathe umhlala phansi emaphoyiseni ngaphambi nje kancane kokwebiwa kwesidakamizwa ePort Shepstone. All I'm trying to highlight here, commissioners, I testified previously that they were instructed to do the after-hour visit, and I considered this visit of Sunday as one of the after-hour visit, as per my instruction after the storage. But if you do that, you must go and patrol the entire office and check if everything is still intact. What is significant, he knew what was stored there, but he never went down. In his testimony, he said he only went into his office and did what he did, and from there he left, of which it leaves a vacuum in my mind why he never did that. Isithangami sekhomishana saqhubeka ePitoli. Usededele ngebheli eyinkulungwane eziyishumi zamarandi ukapteni wamaphoyisa Lawrence Makgotlwe ecaleni lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho ukuthola nesibhamu esingekho emthethweni nokubandakanyeka esigamekweni sokubulala.
kwabesilisa bane senzeke ngesikhathi bezihlalele ngaphandle efletini eLotus. uMakhohle usola ngezinsolo ezijulile zenkohlakalo yokuxhaphaza ucwaningo emacaleni abucayi ukubala kuwo elokubulala uArmando Swart kanye noDJ Sambari ukuze avikele abasolwa. Ukuboshwa kwakhe kulandela ubufakazi obethulwe phambi kwekhomishana kaMadlanga obuhlobene nokuphazamisa ubufakazi nokwehluleka ukusebenza ngendlela yohlelo lwangaphakathi lwe-SAPS Forensic kangangokuba abaphenyi baphendukela kwenye indawo yokucwaninga amacala ukuze kuqinisekiswe ubufakazi. Imanje ithi inkantolo yanelisekile ukuthi umangalelwa angeke aphazamise uphenyo kuleli cala. There is no evidence before court that any threats have been made against witnesses or that the applicant has attempted to interfere with them in any matter. Umbuso westatementeni ukube kwacaca ukuthi umangalelwa esededelwe ngebheyili kumele angaxhumani nofakazi ukuphazamisa leli cala. I don't have problems with the suggested buildings by the defense that he has no access to that. With regard to the issue of the FSL and being blocked by the seniors, we cannot be in a position to be sure of whether that can be done at this stage. But if it can be done, then we will request that it be done by the superiors. Inkantolo besimnika imbandela yebheyili. There is a list of people that you are not allowed to have any contact, be that direct or indirect contact. Kulindele ukuthi abuyele enkantolo mhla zingamashumi kuNcwaba kuwona lo nyaka ukuzothamela ukuqhubeka kwaleli cala. Kushona abantu abane kwalimala oyedwa eLotus River eCape Flats ngesikhathi abalisa abangaziwa bebehamba ngemoto bedubula babhekisa kwabesilisa bebezihlalele ngaphandle kweflat kanti ke sekwengezwe ke namaphoyisa azoqapha isimo kuleya ndawo. Lesigameko sokudutshulwa kwabesilisa bane senzeke ngesikhathi bezihlalele ngaphandle efletini eLotus River. Amaphoyisa athi abesilisa bangaziwa bebehamba ngemonto behle bavulela ngezulu lezandla bebhekise kubo laba besilisa. Izisulu ezidutshuliwe zilinganiselwa eminyakeni ephakathi kwengama-32 kanye ne-44 ubudala. Okhulumela amaphoyisa uthi sekwengezwe amaphoyisa azoqapha kule ndawo. Kongezelelwe amapolisa atyalwe kumandla waseGrassy Park nezidishe ezinqongileyo emva kodubulo olushiye kubhubhe amadoda 4 yaza enye yenzakala ngokumandla kubusuku bangolwesine. Ingxelo zithi imoto ithile ifike esisihlanu sihleli ngaphandle emva kwentsimbi ye10 baze abo bangaphakathi badubula bengakhethi mntu. Kukholeleka ukuba esisehlo sinxulumene nemilo yegangs kungoko kuphanda i-anti-gang unit. Okhulumela inhlangano ebhekele ukuphepha komphakathi uthi izakhamuzi zakule ndawo sezilalo benyoni ngenxa yokwanda kwesigameko ezifuzelezi. At this stage, our community is sad by the mass shooting that took place last night. This is not the first shooting that's happened in this very road. It's not the second as well. So yes, there is a lot of tension. As you see, the road is very quiet today. Normally you'll find our youth running around, playing outside, the young ones that's not ready for school as yet. Amaphoyisa athi akekho saboshiwe kodwa lesigameko kungenzeka ukuba sihlobene namaqembu ezigelekeqe. Ithimba longqongqoshe abasekomidini elibhekele ezokufuduka elivakashele isikhungo kuboshwe kuso labo abalinde ukubuyiselwa emazweni abo ilindela eKrugersdorp ukuyohlola ukusebenza kwaso lokuyingxenye yemizamo kahulumeni yokubhekana nodaba lwabokufika abakuleli ngongemthetho. Ithimba longqongqoshe abasekomidini elibhekele ezokufuduka livakashele isikhungo esigcina abalinde ukubuyiselwa emazweni abo abangenawo amaphepha abagunyaza ukuba kuleli. Omunye wababoshwe kulesikhungo odabuka eDRC uthi usechithe izinyanga ezine elinde ukubuyiselwa kwela kubo. According to what I've heard, after 120 days they can release you. But why so long? 4 months? For what reason? This is what we're all crying here. At least if they can make it short. Some of us really want to go home and fix the papers. Nokho iziphathimandla ziyavuma ukuthi kunesidingo sokuphuthumisa lolu hlelo. Ordinarily would want to see not more than 48 hours stay here. And if we could have cooperation with the embassies who are in the country where their nationals are here to come and confirm so that we are able to facilitate that transportation. That's what we are concerned about mainly. We are engaging in a conversation with our people
about how we should deal with illegal immigration, not whether we should deal with illegal immigration. There's a right way and there's a wrong way. And some people who are engaged in this protest action are not behaving in a way that is defensible, that is correct, that is lawful. Lolu hambo luza ngesikhathi iziphathimandla zibhekene nencindezi eqongayo yokubhekana nodaba lwabokufika njengoba ithe ichithisaka ezindaweni ezahlukene imibhikisho yokukhala ngalolu daba. Mbukele sathi qhu 8 kanti ke siyaba nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu ngayindawo. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena asikukhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wethule ngokusemthethweni isikhungo esizogcina umlando webhange lombuso ePitoli. Inhloso yokuvula kwalesi sikhungo ukufundisa isizwe ngebhange lombuso kanye nomthetho sisekelo walo. We want to applaud you for making the bank accessible, making the museum accessible to young people. Now, through its exhibitions and its dedicated schools outreach program, we expect the museum to deepen financial and economic literacy in society. Governor, I'd like you to help us to enable us as South Africans to reach to a higher level of financial literacy. And if there's any institution that can do so without being conflicted, it is the central bank. Banks will always want to do it maybe for... Ikhomishana yezokhetho ezimele iIEC KwaZulu-Natal ithi siyilungele impelasonto yokuqala kazwelonke yokubhalisela ukuvota ezoba kusasa nangesonto. Njengamanje ke lesifundazwe KwaZulu-Natal isona esizola phambili ngesibalo sababhalisela ukuvota. IIEC ithi konke sekume ngomumo esifundazweni njengoba zonke izikhungo zokuvota eziyizinkulungwane zizobe zivulwe kule mpelasonto ukubhalisela ukuvota. Nakuba sekubukeza imininingwane abavota bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-90, kepha iIEC ithi bangamaphesenti angama-25 abantu okudingeka ukuba babhalise kabusha. We're trying to make sure that at least people understand that I was Ward 1, I am now Ward 2. I need to re-register so that my name appears in the Ward 2 voters roll. So that's what we are trying to correct. And some people may show up in a voting station that is no longer their voting station. And they will, we know how easily people get annoyed on election day if you move them around from pillar to post, which is what will happen. Ithi IEC isebenzisana nomnyango wamaphoyisa ukuqinisekisa ezokuphepha. We also have platforms where we meet outside of the provincial joints with the security establishments, where we discuss the security plan. They share with us how they've categorized voting stations in the province. They categorize them in terms of high, medium, and low risk. For medium and low risk, they don't have static deployments. They have members that are roving throughout the day over the registration weekend. Le komishana ithi kusalindwe uhlu lwezikhungo zokuvota ezisengozini enkulu ukuze kuzothunyelwa abakwasidlodlo. Unobhala jikelele we-MKP usibonelo Nomvalo utsheleke abeyindaba ze-SABC ukuthi umyalelo ubaxoshwe uDuduzile Zuma Sambudla kanye nobekhulumela yona i-MKP uNhlamulo Ndlela uqhamuke kumengameli weqembu uJacob Zuma. The MK party hereby announces the expulsion of Ms. Duduzile Zuma Sambudla and Mr. Nhlamulo Ndlela from the party with immediate effect. Their membership of the MK party is hereby terminated and they shall no longer enjoy any rights, privilege, responsibilities or authority associated with the membership of the organization. This is a statement issued by the national officials of Umkhonto we Sizwe party and has been read
by the Secretary General of Umkhonto weSizwe Party. Kuphazamisekile ukuhlinzwa kwezidingo nqangi eMgungundlovu esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba nje singene esontweni lesibili isiteleka sezisebenzi zomasipala waseMgungundlovu noma waseMsunduzi. Abaphathi bedolobha kanye nenyunyana eSAMU baloku bexoxisene mayelana nezisebenzi ezinqabayo ukubuyela emsebenzini njengoba zifuna kulungiswe indaba yokholelwa kwazo. Sekuphele cishe isikhathi esingangamasonto amabili imigwaqo enkabeni yedolobha eMgungundlovu ingekho esimweni esigculisayo njengoba nje izisebenzi zenyunyana eSAMU iqhubeka nesiteleka. Imfuno zezisebenzi ukuba kubhekisiswe uhlelo lokholelwa kwazo. Employer hasn't come to the party in terms of trying to assist us in addressing that issue for years now. So employees taking into consideration the fact that this leadership had also gone to Scopa at national parliament level about a month ago, if I'm not mistaken. A lot of things were exposed as well during that meeting. And it also stirred up a lot of things because it had opened the door that exposed a lot of other misdemeanors and maladministration. Ezinye zezisebenzi ikhala ngokuthi ayiholelwa ngendlela kanti ezinye iveze nokuthi kunenkohlakalo nabaphetha benzi kahle. Zithi ke zaphoqeleka ukuba isebenzisa imali yazo ukuba ithenga impahla zokuba ivikeleke emsebenzini kanye nezinye insiza zokusebenza. Into esesikhiphele ngaphandle la ukuthi umqashi usesidelele kakhulu njengabasebenzi basemsunduzi. Into esizibonayo la umqashi uspenda imali endaweni ezironke. Kufanele ngiwushanele umgaqo kodwa isithuluzi lokushanela umgaqo anginikezwe. If ever we are given ama-rakes sizowanikezwa mhlambe once in a year. ISAMU ithi izoqhubeka nesiteleka kuze kuba ithola ekufunayo. Umasipala waseMsunduzi ubungakaphawuli ngalolu daba. Mbukeli sizibeka lapha bese kuphathele zona benoza kwethu bayeza nezindaba ngolimi lwesiSwati magamanxa yehora lesihlanu ntambama kanti ke thina sizoba nezinye izindaba ngehora lesikhombisa kusihlwa kwamanje mbukeli usali kahle.